Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Sesitholakele isidumbu somfanyana owaduka edlala nezinye izingane ebomvini eNgwelezane. Lolu sano lineminyaka emibili laduka ngesonto edlule. Umndeni walo nezihlobo baphosta ku-Facebook becela ukufuniswa lona. Kwabe seqhamuka umlisa ozibiza ngoPhumlani Mkhwanazi owa-inboxa umama walengane. Wabhala ukuthi ingane isaphila, ikhona la futhi ngeke kukusize ngalutho kulokho ubhala ku-Facebook. Siyabona every move eniyenzayo. Ngizokukhulumisa naye umuzwe ukuthi usaphila. Nathi phela siyayidinga imali. Ngeke sihlale imali igcwele umhlaba. Ungayenzi lento yo-Facebook, uzifaka engcupheni. Nawe uzowagqiqa amaphoyisa uzoze uyeke. Wena yamukela ukuthi isidumbu sengane sizosiletha. Mase siqedile uzosifihlela wena. Umama walengane wabe sesabalalisa lo myalezo ezinkundleni zokuxhumana. Wabe esebuya futhi lo mlisa wathi utshele umngani wakho ayeke isicefe elokhu ebhala ku-Facebook ngengane into ezovele yenzeke sovele siqhubeke nomsebenzi wethu thina singawubuyisi kwalowo mzimba. Nalokufaka kwakhe amaphoyisa ngeke kumsize ngalutho, hhayi ukuthi into esiqala ukuyenza le. Sijwayele so siyabona yonke into ayizamayo. Ngifuna ukusho nje angeke ilunge. Ngenhlanhla isaphila ingane, silinde uLwesine womhlabelo. Akuzange kuqinisekise ukuthi lento eyabhalwa yilomlisa yayiyiqiniso noma wayezidlalela. Isidumbu salengane sitholakale namhlanje ekseni sitholwa ubabwayo ngemuva kokuzwa iphunga elixakile beliqhamuka esitamkokweni esingemuva kwendlu abaqashe kuyona. Isidumbu salomfana sitholakale sisagqoke lezi impahla aduka ezigqokile. Mbukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Cela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.